Yeah, shortcuts, they don't work. Ayawasebenzi. Ngena yona le othi mawuyibuka uthi la ubuka indlela ekuleya ntaba icwebezela ikubiza ithi yama Eastern Cape uzoyibona leyo nto. Uthi la kuthi uyayibona leya ndlela ephelela lapha kuleya ntaba, usazondlula khona. There are no shortcuts in life, bazalwane. There are no, yeah, take the process. La kuyi process ikukhishwa inkani, kukhishwa igqabho nokuzazi, kukhishwa insila kamama nobaba abakuzalayo. Hlayisho njalo ubaba wami enkosini, athi you must walk with God until your mother's daughter dies, until your father's son dies. Uma indodana kababa wakhe ingakafi, uma indodakazi kamama akho kuwe ingakafi, you can't walk with God successfully. Can't. Ngoba nje besizala bonke labantu bahamba hamba bashiya ini insila. Ngaba insila yokungaphatheki, ngaba insila yepride, ngaba insila yokuvila, ngaba insila yokuba yixoki. Yonke into oyibona kumuntu kumele wazi ukuthi sibuka ama patterns from the tree. Oh my God, uJesu ufikela lokho ke, uyasincontula kule tree ama patterns esono, asifake kuye, sifake kuye ukuze simkhonze kahle. So ke uma ubuyela kuSomandla wenziwa kanjani? Uyakhiwa. Bese lithini iBhayibheli? Uma udedisa okubi kude le netende lakho, okubi kuqhelise etendeni lakho. Yini okubi kuwe? Uyakwazi, ungasitsheli, sophuma sibaleke la and sokubuka, sokubuka with a funny look. Yeah, uma kukhona okwaziyo, ukhona umuntu ongazazi bazalwane ukuthi hayi la impela ha umusa usangisiza, kuthiwa leyo nto ayenze njani? Ayibe kude netende lakho leyo nto. Shuthi umsebenzi wakho ukwenze njani? Ukude isho ukuthi siyaqhelisa mzalwane. Kodwa ngisho nje omama bangolwesine, amakhosikazi siyadedisa, siyadedisa amakhosikazi. Etendeni lakho dedisa okunjani? Umsebenzi kabani ukudedisa? Igrace yokudedisa siyithola kubani? But ubani othatha imove? Igrace uyithola kuba, but ubani okumele athathe istep? Wenzani? NoJesu mayevusa uLazaro wathi yenzani okungangani, susanitshe, mina ngizokwenza okungangami, which is to call a man from the dead abuye la ekukholweni. Iyekeni le theology ethi mawusumukela uJesu sekuphelile. You have a party to play. Uyawazi amatshe okusamele uwadedise ukuze imiracle yenzeke, uwazi kahle. Usho mina nawe siyawazi, aha, siwazi kahle. Abanye bethu amatshe nje amile emgodini phakathi kwakho nemiracle yakho. Ubuqili, uyayiqililiza, qilication, yabo. Umsebenzi wakho kwenze njani? Kudluza. Then a miracle will happen. Isho I have a part to play. Never think ekukholweni uvela uthi oh hallelujah, hallelujah, ngcwele Jehova. You have a part to play. You have a part to play. So njalo iBhayibheli lithi dedisa okubi etendeni. And listen to this, mina ngiyathanda ulifundisa iBhayibheli. Lithini iBhayibheli lithi after comma lithini uma ngesingisi lithini if meaning ukubuyiselwa kwakho wakhiwe it's conditional. U-if uchaza ukuthi it has a condition and umuntu ozodetermine i-condition ubani? Yimi nawe. Kusomandla uma ubuyela kusomandla uzokwakhiwa. Kukangaka uphenduka ukuthi inkosi ngibuyisela kuwe but there is no restructuring. Ngoba uthi sewubuyile ugeje icondition. Mawuthi inkosi ngiyaphenduka, angithi yabo asibe practical. Inkosi ngenze njani? Ethe uyahleba ngabazalwane, inkosi ngiyaphenduka. Ngithatha nje isona esilula. Noma siyingozi oba esikaSathane ukuhleba. Ah. Why ngithi silula vele? Right kulungile. Nkosi ngiyaphenduka ekuhlebeni ngabazalwane uyabona? Mawuqeda ukuthi inkosi ngiyaphenduka uyaqala manje unqamula inyawo zakho kubantu abatriggerisha inhlebo kuwe. Ngeke ukuthi uyaphenduka enhlebeni ujike uyohlala nabo niphuza itiye njengodlamini. Lothi maselehla kahle uyizwa icondense ibamba isiphundu uthi ngikhohle ukusho asiyihlebile but umzalwane wethu sizomkhulekisa. Phela abazalwane bahleba kanjalo. Eh uvathi le ang ang asimhlebi kodwa ke njoba siyamkhathalela. Uzule kuthiwa sekuna 2 weeks ehambile indoda. Abazalwane ngiyabasalutha mina. Abazalwane abazalwane bazinda bengiyitshethi isagcinwe yimi. Ubona ukuthi amaqhawe namaqhawekazi man. Khona ibhidani folishe khona la. Awusebeyibambile. Asiphindeni bazalwane. Kuthiwa uma ubuyela kusomandla uzokwenziwa njani? But on a condition. Ithini i-condition? Kuthiwa hayi uma ukubeka eceleni, uma ukudedisa kusho ukuthi uyakuntshinga, uyakulahla. Then ke lento ibuyele izokwenzeka successfully. Yabo? Ngeke lokhu uthi hayi ngicela ukumukela uJesu kabusha. Uzomukela kawu50. Bengixoxa nomunye undodana wami siyaxoxa nje khona icase ade siyikhuluma. Sethe manje time bengicabanga ukuthi manje ngiphakamisa izandla nje ngathi no son it won't work. Make a decision and stand by it. Leyo ukuthi ufuna ukuzomukela uJesu ngeke ize kusebenzele. Siyabazi abantu abaphakamisa izandla ka-100. They are still the same. They are still the same. So it's not about ukuza phambili. But it's about the position of your heart first. Not isidumbu siza phambili, but where is your heart? Inhliziyo yakho iyalibona niphutha. Inhliziyo yakho iyakumukela yini ukusola kukaThixo? Because if you don't check those things but we are busy coming in front, uyoza ubanzi aza kubiza i-altar call la ubanzi ashumayele la akuparake sengibuke ngithi nakho ke banzi shona ngapha ngishaye futhi uyoze uparake ubanzi ushunyezwe ubanzi lokhu uza kuphi imfihla akusikho ukuza phambili where is your heart uyakubona khona ukuthi udinga ukwakhiwa uya uya uyakubona nokubi ukuthi kunayiphi impact empilweni yakho true repentance iqala lapho mawuchecka lezi zinto ukuthi kwayona lento embi epinpoint omoya ongcwele ngiyakwazi ukujula ngomcabango ngibuke ubungozi bayo even in the long run then your repentance will be genuine ngoba usubukile far ahead ukuthi uma ngiqhubeka ngifuya izinto ezimbi entendeni lapha kuzokwenzakalani then ke mawuphakamise whether uyiphakamise ekamerweni kini uyathandaza uyaphenduka noma uza la there will be a transformation but ukusuka esiturweni uze phambili uthi uzothandazelwa it won't change anything utshelwa yimi you will remain the same ngisho ngakushaya ngogcobo uwe phansi uma uvuka you will remain. Will remain the same. So change begins where? In the heart. Kanjani? Uba ne meeting with your with yourself. Ucheke ukuthi lezi zinto ezimbi ezilokhu ivezwa umoya ongcwele, if I don't change, zinayiphi impact in the long run? So ke i repentance yakhe iba sober. You calculate even the danger. Manje abazalwane no bacabanga ukuthi i trick ukwenze njani? Ukuphakamisa izandla umfundisi akuthandazele. Umthandazo engizokuthandazisa wona uzoba ne impact once you have a meeting with this place. Hallelujah. So kuba ne redirection. Number 2, kuba ne manifestation, the blessing manifest. Ukusubmit kuNkulunkulu manifest blessings and promotions. Ukusubmit kuThixo. When you submit to God, blessings, promotions, they begin to do what? To manifest. I've seen that. I'm the testimony of that. Oh God. Ukuzithoba kuThixo kuletha ini? Isibusiso nokuphakanyiswa. Blessings and promotions. Both physical and spiritual, they shall be a manifest of blessings and promotion in the spirit and in the flesh. The more you submit to God. Mina ngiyake ngithi abantu abangakhuluma kangcono ngami abantu ababekhona from the beginning. Ukuthi what are they seeing now and what they were seeing then kuyafana yini? Both physical and ibona bangakhuluma, mina ngeke ngisho lutho. So ke ukuyithoba kuNkulunkulu kutriggerisha isibusiso nokuphakanyiswa bazalwane. Cela ungiphe uJames chapter 4 verse 10. You can write it down. Incwadi kaJames uJakobe chapter 4 verse number 10. My time is almost up. Awu nakho ke. Zithobene ebusweni benkosi. Khona iyakuni phakamisa. Zithobene ebusweni benkosi niyakuphakanyiswa. When you submit to God, isibusiso nokuphakanyiswa kuba isabelo sakho uma uyithoba kuThixo. Usuyabona? Isibusiso nokuphakanyiswa, it's not something ongazoyifastela. It comes automatically as uyithoba phansi kukaThixo. So lithi iBhayibheli zithobene ebusweni benkosi. Khona iyakwenza njani? Iyakuniphakamisa. On the condition nenze njani? Niyayithoba. 1 Peter chapter 5 verse number 6. Kwenzakala? 1 Peter chapter 5 verse number 6. Nanti liyabuya futhi bazalwane. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkuluNkulu esinamandla. Oh Jesus. Hawu nikhona inceku niyaphila. Awu ngiyabonga bafana. Zithobeni phansi kwesandla sikaNkuluNkulu esinjani bafowethu? Thiwa sinamandla lesandla. Ukuze aniphakamise ngesikhathi esinjani? Esifanelekeyo. Phakamisa uThixo. Ngoba uNkulunkulu othembekile akawadla amandla omuntu. Oh loya baba eyakawadla amandla omuntu. Ukuthi wena usuke bese ufuna ukumcontrol ukuthi akenzeni. Ngiyaphinda futhi angilungi. You can't control God. You can't use God like a charm oyithole sangomeni. Fana nomuntu obiza igama lika Jesu alitreat as a panic button. In the name of Jesus. Akusebenzi kanjalo. Leliya gama kumele likubuse. Hayi wena ubuse lona. Kumele likubuse. Lilawula impilo yakho leliya gama. Then mawulibiza ke liyathembeka ngamandla alo. Ubobuza amadodana ka Eli afika ayiphilela anyhow, enza anyhow. Mase kufika impi yamaFilisti, the very same mphongolo abangawuhloniphi bayawuthatha bayawuqukula baye empini. Lithi iBhayibheli bafa phambi kwawo. Amandla inkazimulo ikhona kodwa bafa. Because amandla kaNkuluNkulu asebenzela laba abazithobile kuwo. So ke igama lika Jesu you awukwazi ukulisebenzisa as a panic button ukuthi hey sekushubile, let me call the name. You don't do that. 2, you can't control God. Inkinga yakho wena ufuna ukuthi uNkulunkulu uma esekhona empilweni yakho ufuna ukumtshela ukuthi akenzeni. Nami nje ngishumayela ngazi imfihlo zombuso kaNkulunkulu. I can't tell him what to do. Isimo sakhe is too high ukuthi I can command him. Even ingelosi that are powerful and mighty even by appearance, they can't tell God what to do. Kunalokho they receive instructions from him. So ke uzophakanyiswa ngesikhathi esinjani? Esifaneleyo. Wena submit, hlala kuyo uThixo. Izimo ziyasinda, your focus is God. You feel like quitting? No, don't quit. You are a coward. Don't quit. Focus on God. Submit to God. Enye into edala ama-quitters iyangena la, yikho lento engiyisho, iyangena nje faster. Enye into eyenza ukuthi kule generation sibe nama-quitters, this generation is selfish. I-generation ethanda ukuyibeka phambili, i-generation efuna ukujabulisa ukuzizwa kwayo ngaleso sikhathi. That is why anything that will oppose, so to be free, let me just quit. Yabo. And unfortunately, you are never free. Tell your neighbor, you are never free. You are never free. Ukuphuma kule nkosi uyongena kwenye. Simple nje. Ukuthi le imnandi ngento eyi-one. Ijele layo lithi do what makes you happy. But still submission. Umuntu is never a free agent. EkaNkulunkulu i-freedom it comes with principles and order. Yeah. Yabo uNkulunkulu umnani ngalokho ukuthi uthi okay ngakudala ngihlonipha intando engiyibeke kuwe. But ngokwami uyabona uNkulunkulu njani uyanegotiate nawe. Ngokwami ngifisa lentando uyithembe kimi. Mina ngizokunika eyami ngoba eyami safe anywhere at any time. You are in a safe space entandweni yami. Lethe yakho ngikubambele. But lo uyakuphuce yakho ngokuthi akunike what pleases the flesh. Simple. So somewhere somehow you are never free. Oh my God. Oh yes. So ke ukuyithoba kuNkulunkulu kuletha isibusiso nokuphakanyiswa. Ngicela ungipha lapho unumber 4 othi ukuyithoba builds a solid relationship. Ukuyithoba kuNkulunkulu, yes. Ukuyithoba kuNkulunkulu kwakha ubudlelwano obuqinile phakathi kwakho naye. Angithi siyazi bazalwane ukuthi Our God is a God of relationships. Yeah. Khona lo esatshelwa yena kwathiwa uNkulunkulu indoda ehlezi esihlalweni enembani uma ungezwa izothuma umbani kushaya ufe yabo. But the more sambulelwa ngoKristu siyafunda ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo, he's a God of relationship. uNkulunkulu uthanda ubudlelwano kuwe. uNkulunkulu prioritize ubudlelwano kuwe above what you want and what he can give you. Lento oyifunayo nale uNkulunkulu angakunika yona kuye, it's a list of his worries. Into ekhathaza nale ayilangazelelayo uThixo ukuthi ube ne close walk with him, that is all. uNkulunkulu mayebuka wena ubuka umuntu wobudlelwano. It is why uNkulunkulu uyakuthokozela ukuthi uspend isikhathi naye ungacelanga lutho. Ungacelanga lutho mama usithola. Ubonga nje ubuhle bakhe empilweni yakho. Uxoxa nje naye. Ungasho ukuthi udinga imali. uNkulunkulu ufuna ukuzwa uthi udinga yena kakhulu more than ukuthi udinga imali. Ngoba uyazi ukuthi once we are tight, imali is history. God is looking for a relationship with you. So ngisho uthandaza, thandaza ilanguage yobudlelwano. Oh my God, bazalwane. Yo ngisho uthandaza. Kwana uzwe uyisurprise uthi awungaze ngaqeda 2 hours in prayer ngingacelanga lutho. Ngimcomplimenta ukuthi is mighty. Enye yezinto ayenza ukuthi uDavide abe ne close relationship with God. uDavide knew how to talk a relationship language before God. Ingakho uNkulunkulu kwafika la khona ethi because of our relationship wonile impela Davide, but ngenxa yobudlelwane bami nawe inkemba ngeke isasuka endlini yakho, but izoqhuma mhla sewugudlukile wena. uNkulunkulu ebanjwe ubudlelwano present oDavid, wathi uNkulunkulu ngizokutrap impela mfana, kodwa ke ngeke ngibambe, ngizokubamba ngezingane zakho, wena ngizokulinda undlule. Kwenzakaleni endlini kaDavid after eshonile? Awuzaduma ngoba izwi liphumile ukuthi aha ngesenzo sakhe inkemba ngeke isasuka endlini yakho, but I'll wait for you to pass on. Because uNkulunkulu honorisha lento ethi ngimtholile wenhliziyo. So David was a man after God's heart. Ubofunda incwadi, ubofunda incwadi ebhalwe uDavid. Bazalwane, akuzona zonke incwadi ezikumahube ebhalwe ubani. Khona ebhalwe amadodana kaKora. But zikhona nekaDavid. Maye kwathi nje ihubo likaDavid uboyifunda uzobona ukuthi that guy was a man of relationship. Asifunde leli verse ke masinyane. uJohn chapter 15 verse 5. Ngicela siwabhale phansi nje bazalwane, then sizofunda eliyi-1. Job chap John chapter 15 verse 5. Amahubo 63 verse 1. NoJob 22 verse 21. Ngiyaphinda futhi uJohn 15 verse 5. Amahubo 63 63 verse 1. Bese kuba uJob 22 verse number 21. Ngicela ungipha uJob, okay, asiqale la. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, lowo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze. That is a relationship. Uthi uJesu mangihlala kimi nami, that is a relationship. Cela ungiphe uJob 22 verse number 21. Hallelujah, mighty Jesus. Job 22 verse 21. Yizwa kuthiwani? Mawujwayelane naye ube nani nokuthula, ngalokho kuhle kuya kufika kuwe. Kodwa first things first, yenze njani? Jwayelana naye. Kusho ukuthini ukujwayelana naye? Be a man who is after God's heart. Be a man of relationship with God. Yiba umuntu wobudlelwano noThixo. Yiba umuntu okhanda ubudlelwano noThixo. Yeah, jwayelana naye. Thina lesingisi lithi, "Acquaint yourself with him and have peace. Then ke whatever that is good will come upon your life." Hallelujah. So ke for today ngicela siyivale la, bazalwane. Mighty Jesus. Oh yes. Are we ready for prayer? So ke ngiyacela ngobubele benkosi uJesu, ezisazothandaza la, ngicela kube lowo naloyo aziphe isikhathi to genuinely pray. Amen.